Siyabonga abazalwane, ngisazothola ithuba abazalwane. Ningathi masenimtholile nifuna ukuyinweba abazalwane ngoba ningakhula lezayo nizogwaba 1 minute bazalwane bese nisilehe bazalwane. Sizongena kuma-testimony bazalwane. Ngizocela abazalwane ababili bayazazi ngokulandelana kwabo bazalwane. Inzima indaba yama-testimony. Khona umzalwane esike sambuza ukuthi uyafuna na ukungena wathi yini le mina ngizoyisho i-testimony yani leyo bazalwane engizoyisho ngoba uNkulunkulu mina ngibona kangenzelanga next. Manje ngizoyisho ngaza ngiphelelwa amandla bazalwane ukuthi kanti siyaba nenkinga enjalo ukuthi abazalwane bangaboni ukukhona kukaNkulunkulu ngenxa yezinto ezimaterialistic bazalwane. Because makuzothiwa bazalwane uzoletha i-testimony suke singakhulunywa ukuthi uzobonga ukuthi hey ngayize ngayithola imoto ngaze ngawuthola umsebenzi ukuphila kwakho nje bazalwane. As much as usisi la ngikusho ukuthi some people go through depression bazalwane. When you are fortunate enough to fight that abanye nje ungaze ufike nalapho kona lokho nje kukumbonga uNkulunkulu ukuthi ngandlula kulokho namhlanje ngila bazalwane. So cela nje abazalwane laba ababili bayazazi ngokulandelana kwabo bazalwane bazosipha ama-testimonials amen. Enkonzweni bazalwane ngithanda ukubingelela ihlalo zabaholi ngokulandelana ngize ngazo abomama ngokulandelana gcine ngibikelele yona intsha nabaphathihlelo bethu bazalwane amen. Mina bazalwane ngize la njengobufakazi bokuthi uNkulunkulu uyaphila. Ngime lapha ngibeni bazalwane as i-testimony yakaNkulunkulu self bazalwane. Mina bazalwane angizange ngezwa bethi angizange ngokutshela ukuthi mawungaye esontweni kuzenzakala ukuthi kuwe. Mina bazalwane esikolweni azange nje bangiphathe kahle number 1. Ngathi bazalwane ngingeni matric bazalwane ngifuna ne-ID ngayisokola home affairs bathi woza nephepha kusasa ngize nalo. Ngibuyele ngithi nali iphepha bathi hamba olande linye iya kuphi iyebhara iya kuphi bazalwane. Bekuze kukhala abafundisi bathi hayi mntana mhlakaniphile kodwa nje into kusogolisa siyazi. Ngithi nama ngiyazi bafundisi. Kwasuka nje lapho bazalwane. Hawu ngathi sengiqedile nje isikole nje ngiyihlalela bazalwane ngifuna netoho bathi IDC. Hawu ngabona ukuthi hayi bo ID kushuthi ibalekile. Lapho home affairs sangizulisa bazalwane. Ingithathele ngisele bathi ePitori ngePitori. Nemali yePitori ngekho ekhaya bazalwane kodwa sagibela nomama msiye ePitori.
basuke ePitori bathi buyele eFrenageni. Yalabo lapho bazalwane umzali uyazama abazalwane. Amen. Awasuka lapho bazalwane ngabamba ukugula mina bazalwane. Ngasilala isibhedlele mina bazalwane. Isibhedlele ngiyasazi ngasilala ngiyabona ukuthi ayisekho ezongisiza mina bazalwane. Kodwa ngoba uNkulunkulu uyaphila. Ngoba uNkulunkulu khona. Ekhaya imoqalo nebhachela mina. Ngisobhalisa i-8 ngebhachela. Ngifona bathi wazofunda ngithi hayi ngizoza ngingakhuluma ukuthi inkinga yami yini bazalwane. Ngoba nami bengisaba ukuthi maybe ngizohlekwa ngoba nakho anginayo. Abantu bonke banayo bazalwane. Ngayihlalela ekhaya yafona uMafezi bathi uzolanda ID. Ngiyakutshela bazalwane ngavuke ulidala manje. Zange ngifune nokwazi ukuthi kuvulwa ngo8 mina ngo6 bese ngifikile mina bazalwane. Ukubonisa ukuthi ubukhulu bakaNkulunkulu bazalwane bukhona. Ngime lapha ngweni mina bazalwane ngitrainwa i-private institute mina. Ngitrainwa i-Artcop Blue mina bazalwane. And it's not paying much for now bazalwane. But ngiyakhona ukuthi endlini kube khona okwenzakalayo bazalwane. Nginazo i-student mina bazalwane esikolweni. Ngalokho okuncane bazalwane nangiyomama umhleli lapha ekhupha emakhiba. Bazalwane indlu yakhe ngiyayi-extenda mina. Ngikonsila DBS ekhaya mina. This year ngiyayikhulisa bazalwane. And ngalo Jesu enginayo bazalwane imoto ngizoyigibela. Bazalwane ukubonisa ukuthi uNkulunkulu uyaphila ngipholile namhlanje. Ngathi mina ngingene ebhara wathi udoctor iphi patient yale file ngathi yimi athi ayakusuwe ngathi yimi athi kanjani yabona lento ebhalela kuba ukhona ukuma kuba ukhona ukugoba nokuzihambela kuba ukhona ubuze kanjani la ngithi ngize ngetext athi no it's not you ngithi it's me athi where is your ID ngikhiphe athi yeah indeed it's you athi abizo omunye doctor athi come see a miracle athi bend ingobe athi walk ngihambe athi no yazi into ekuphethe i-crucial kanjani kumanje sikubhikela i-emergency ER bam-operate on the very same day ngifike ngayo angimangalayi nangenza next but to me bengingayizwa lento bona ebayibonayo bazalwane ukuthi uNkulunkulu bekahamba nami athi ukuthi lesifo ngeke sikuthathe kukhulu osabekele wona ezweni uNkulunkulu into osazoyenza bazalwane yabona ugcobo lukaNkulunkulu maliphezulu kwakho bazalwane akekho umuntu ozokuthathela i-spotlight sakho yakho i-light sizohlezi ihamba nawe bazalwane so entsheni bazalwane ngiyathanda ukuthi trust the process. Ungagijimi uzofika. Konke okubekele wena kuzofika ngesikhathi sakho. Ungathi ngoba ubani ufuna imoto hambe uthatha loan. Cha imoto unayo kodwa ngoba uhluleka ukulinda ngeke isafika kuwe. Uyijahele ingakafiki ifika iqala imoto ucakwe iloan. Ubani ukuthi yabona manje impilo yangihlula ngcono ngiyibulale. No kube walinda espacing sakho ukuze isipho sakho singadluliswa komunye. Ngoba mayifika ingilozi iza kuwe ingakufici. Ikhona ezomfica imuphe isiphiwo sakho bazalwane. So bantu abasha hlalani enkosini thembani. And uthemba ngokukholwa ukuthi izofika. Ithi mayisifikile ubonye. Ungathi seyifikile imoto nangiyahamba eDurban. Nabangani awusathi ukuthi uNkulunkulu nayi le moto ngiyicelile ngiyabonga bazalwane uyahamba nje bazalwane so bazalwane kukho konke okwenzayo bonga mawucelile bonga noma kungakafiki ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ngosazongenzela kona nosangenzela kona kumanje so bazalwane ngalokho mina nje ikhona nje iline engibusisayo empilweni yami nje noma ningayibambanga kusena ndawo basebenzela abalikholwayo liya abasebenzela abalikholwayo. Thando ukubingelela abaphathi bethu omama intsha kanye nabaphathi bohlelo bese ngithi all protocols observed. Bazalwane ngaphambi ukuthi ngiyithophe mina thanda ukuthi uNkulunkulu uyaphila imbonile empilweni yami phinde ngithi glory to God. Ngime lapha phambi kwenu bazalwane because I am God made not self made. Ngegama igama lami uNkululeko wakwaTanase
ngikhonza ekukhanyeni okusha eDeepkloof. Ngihlala eVaal. And then ekhaya, I'm the first generation to hold a Bachelor of Science degree. So the Bachelor of Science degree is in Electrical Engineering from the University of the Witwatersrand. So bazalwane, seme ngiqeda ngedegree yami, uNkulunkulu wangipha opportunity ukuthi ngibe a candidate electrical engineer under the company that is producing steel, which is the top company in Africa that produces steel. So abaphuma eValley bayayazi, nabaphuma naseNewcastle bayayazi iqeda ukuvala one of its business unit. So uNkulunkulu ngimbonile uyangakhulu ngakhona ukuthi kuleyo program it's for 2 years, which is 24 months. So every 6 months we do a presentation to show how far you've gone. So towards my third presentation, bazalwane inhliziyo yami yamosheka, inhliziyo yami yaba buhlungu. Ngoba while I was doing my presentation, my supervisor said, "There's no way that you're gonna go. You're not gonna get this position." Kodwa bazalwane ngokuhlala enkosini, ngokukhonza ekukhanyeni okusha, ngakhumbula iculo elithi emfihlakalweni. Nkulunkulu. Ngimitshela konke. Owangithanda. Nkulunkulu. Ngokusondelana nesonto noNkulunkulu, bavela ivesi iJoshua chapter 1 verse 9. Elithi, "Have I not commanded you? Do not be afraid. For I, God, your Lord, I am with you every step that you take." So bazalwane singihlalile enkosini kanjalo, towards the last 24 months, which is last month, 2 positions were open, and those 2 positions, they were under my name. It is sabhekile kanjalo bazalwane, from "you're not gonna get this position" to "choose which position do you want." So ngimilana, I'm an admitted electrical engineer now. With the cherry on top, bazalwane, I'm also a candidate electrical engineer with the Engineering Council of South Africa. So my degree and my experience is recognized nationally. Yabonga bazalwane.
bazalwane. Siyabonga yazi yamnandi inkonzo abantu abasha. Yazi yamnandi inkonzo your chosen one. Bazalwane niwo chosen one. Ngizothula i-guest speaker yethu ubrother Mpumi Masondo asidlulisele imiyalezo asiphathele wona. Nasi nabahle abantwana bokukhanya ukuthi haleluya He who sings praises twice. Amen bazalwane. Ke ngambuza udadewethu ngale ngathi ngingekhona yini ukuthi ngihlale nje ngale. Iwathi ngoba namhlanje akukhonakala ngokhethiweyo. Ngalimala kanjalo kodwa ke ngalokho ngilalele nje abafowethu ngale bangithunuka ngoba lento yokuhlabelela kukhona la efakana khona. Amen bazalwane. Ngelinye ilanga kuyabonakala abantwana noma abantu bebaphethwe uJosephat. Uma izwi lisho lithi kwakunempi einhlangothini ezintathu. Kodwa umlayezo wafika kuJosephat wathi nje mabahlabelele bathi nje bongani uJehova ngokuba umusa wakhe uniphakade. Uma livela lelo lizwi kuyabonakala ukuthi bathi izwi melehla lithi lezo zizwe zajikelana zodwa zajujana ngemikhonto zodwa. Okuveza ukuthi uma udumisa uNkulunkulu ungayilweli wena lempi nababhekene nawe basakujikelana bona bodwa.
Amen bazalwane. Nami bengibhekile ukuthi mhlambe ngambamba 2 hours. Lokho nje ngikhuluma bazalwane. Ngibonile nje abazalwane mebalokho baxoxa, hayi abazalwane bayowumzela. Okusho ukuthi lento exoxwa la iyazwakala. Kodwa ke kulamaphuzu enginawo mhlambe be-20 kuzobonakala ukuthi ahamba kanjani. Angithi mhlawumbe anganandiseka, mhlawumbe angancipha. Ngoba uma siphila emhlabeni kunalento engiye ngiyithanda ukuthi masingenzi ngokwazi kwethu. Kodwa kukho konke sikwenzayo makube uNkulunkulu othatha indawo kithi. Njoba abafowethu nami ngizohlaphula kancane ezwini losuku bese ngifunde izwi, hayi izwi nje elincane. Kuleli lizwi lanamhlanje bakhulume ngenye into abafowethu bathi kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi obobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abaziweyo ukuze nishumayele ubukhosi balowo owanibiza, niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Amen bazalwane. Ngilithanda lapha lithi ubupristi obobukhosi. Amen bazalwane. Uma nje ukhethiwe ususebukhosini. Uma nje ukhethiwe usuyinkosi. Uma nje ukhethiwe bazalwane ungumpristi. Amen bazalwane. Ngelinye ilanga siyakhumbula ngale emuva eGibhithe noma emaTestamenteni amadala kuyavela ukuthi kwakunabantu ababekiwe, okwaku-Aroni ebekiwe njengompristi omkhulu, ebekele nje ukuthi kube khona abantu abaletha nje imhlatshelo kuye ebese yena ayithathe isa kuNkulunkulu. Kodwa namhlanje lithi thina sikhethiwe sinobupristi obukhulu, okusho ukuthi namhlanje wena uyakwazi ukuthi umthathe umuntu umxhumanise noNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngihlushwa yilokho ukuthi sisaphila nje ingabe siyabathatha sibaxhumanise noNkulunkulu noma thina siyababulala. Amen bazalwane. Ngoba endleleni sikhona nje sithi siyakholwa, sithi sikhethiwe, kodwa thina asivumanga ngenhliziyo zethu. Amen bazalwane. Manje nami ngihlushwa yikho lokho ukuthi sewubuke kukhethekile. Sewubuke kukhethekile. Ngicela nje ukufunda u12. Ithi nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe ukuze kuthi lapho benihleba ngokungathi ningabenzi bokubi ngokuba imisebenzi yenu emihle badumise uNkulunkulu ngosuku lokuhanjelwa. Ngicela ukuliphinda. Nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe ukuze kuthi lapho benihleba ngokuthi ningabenzi bokubi ngokuba imisebenzi yenu emihle badumise uNkulunkulu. Okuveza ukuthi ukusoleka endleleni kuzoba khona. Angeke ukhethiwe ungasoleki. Uma nje ukhethiwe
uyasoleka. Kodwa la kubiza ukuthi yize sewusoleka, engathi ukwenza kwakho kungahlala nje kukuhle, ukuze noma sebethi bayakubeka amabala, kodwa ngenxa nje yokuthi wenza kahle. Kodwa ngenxa nje yokuthi wenza kahle, ebese buyabonakala lobukhulu bukaNkulunkulu. Ngoba kahle kahle thina kumele nje sikwenze likhe laveza izwi lathi masimdumise uNkulunkulu nangezenzo, ngokwenza kahle uyadumiseka lo nkulunkulu, ngoba uhambisa isifundo sokuthi kwaba kuKristu benzani. Amen bazalwane. Nami ngiyahlupheka nje endleleni abodadewethu mebakhuluma ukuthi baveza lobu buhle, futhi ngivele ngabonga ngathi ngiyabonga ngoba ngivela after into ebaluleke kakhulu la abazalwane baveza ubuhle bakaNkulunkulu, ukuthi nakunoma isiphi isimo uNkulunkulu yena uyabonelela. Amen bazalwane. Manje nami ngingathanda ukuthi ngibe mude kakhulu, ngibe ngimfishane. Nkosi yami. Nkosi yami, amen. Manje nami ngingathandi Nkosi yami, kodwa ke ngizocela nje ukubamba la encwadini kaNehemiya. Sesizokhuluma nje, sengikhuluma nabantu abasha, kodwa mhlambe nomuntu omdala ngambamba le nkulumo. Kodwa ngaphambi kokuba ngiyibambe ngicela nje ukuzekelisa ngokuncane ebese ngingena esifundweni. Uma futhi ngiyacabanga sonke siyayazi imetha, ngithi right? Siyayazi ngithi bazalwane. Kunalento ebesiyifunde primary. Ngifikele nje la emalangeni lento yokuthi kunezinto esizifundayo kodwa singayiqondi. Uma ngifunde primary ngiyakhumbula nami yayikhona lento ekuthiwa u-minus, kuthiwa u-plus, kuthiwa u-multiplication, kuthiwa u-divide. Amen bazalwane. Kodwa kunendaba elapha ka-minus nendaba elapha ka-division. Okay. Ka-minus e-primary, sengibala i-primary, wawuthi mawuzothi 2 minus 5 bakuphikise bathi ayikho lento leyo. Nkosi yami ngathi sijampekile isikole la. Amen bazalwane. Cha, ngizama ukuveza lokhu ukuthi Nkosi yami ngizwile amagama amakhulu. Kodwa kunalento yokuthi bowuthi mangabe sewuthatha inamba encane u-minus kwenkulu bathi kumele uzuboleke kwesinye isikhathi. Amen bazalwane. Kodwa uma ufike high school yayiya le namba yehle. Heyo. Yayenzani le namba bazalwane? Iba yini negative? Iba njani negative bazalwane? Kodwa sitsheliwe ukuthi asikwazi. Uma sengiyibuka lento, ngiyabuka ukuthi empilweni zethu siyaqokelela, siqokelela izinto ezimbi. Ngezenzo zethu siyaqokelela, siqokelela izinto ezimbi. Ezinhle zivela kancane, ezenza ukuthi endleleni ebese impilo iyashifta from the positive side iyahamba yaka negative.
ngoba empilweni zonke izinto esilokho sizenza zihlukene nala sifuna ukuya khona. Njengathi mengiyibheka ngabuka ngiyaxolisa kakhulu kulokho engizokusho. Ngiyaxolisa kakhulu ngoba angikuthandi kodwa ngiyafisa ukukudlulisa. Ngayibuka ngey'nsizwa, ngayibuka futhi nangey'ntombi ukuthi endleleni yabona nayo lento yokuthola abantwana sasebancane iy'nkinga. Amen bazalwane. Iy'nkinga kanjani na? Uma usuqala usuthi uyasebenza, kuyadiphenda ukuthi umthola umntwana usukuphi. Kodwa uma usuqala usuthi uyasebenza, imali oyitholayo kumele iye kuphi? Kumele iye emntwaneni. Okuzokwenza ukuthi kuba nenzondo uma usubona omunye etheqede ethenga imoto. Ngoba angithi manje u-understand lokuthi wena yakho imali imele isplit. Kodwa yena akanama-responsibilities amaningi. Manje yila mengiveza yokuthi the more you do the negative things, you will go back to the negative side. Usothi bese sibheka bese uthi mina ngisebumnyameni. Kanti cha, awukho ebumnyameni. Amen bazalwane. Manje yilokho nje kubantu abasha elikhe lathi izwi ngelinye ilanga lathi 2 minds are better than one. Okusho ukuthi masingaqokelela sikhona nje ebandleni bazalwane. Sizame nje ukuthi udadewethu abe na 3, abe ku positive 3, angabi ku negative. Abe ku positive 3, nosisi wethu ngapha abe ku positive 3. Mabehlangana labantu uyazi ukuthi multiplication le. Kuphenduka u9 la. Ngoba lemiqondo ngoba lemiqondo mihle. Bese ngibuye kancane kuma relationships ethu. Ngiyaxolisa bazalwane. Uma asiqaphele lokhu ukuthi sithi nje siyagowa emjolweni siyagowa. Cha, ngiyaxolisa abazali bami nami ukukhuluma kanje ngiyaxolisa. Cha, ngingathandi ukuthi bese sifakaza kakhulu ngoba okunye kugcina kungasazwakali. Ngiyaxolisa bafowethu, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazehlisa, ngiyaxolisa. Kodwa asikubhekeni lokhu ukuthi uma usuzobamba ukupositive noma umfana noma uyintombazana, asenze umzekeliso nje sithi ku-positive 2. Uyahlangana nomuntu oku-negative 3. Ukubuyiselaphi? Wena ubusekukhanyeni. Kodwa manje uyasuka ekukhanyeni. Usuyaphi? Bazalwane ngicela ukudlula. Kodwa asikuqapheleni ukuthi la esiya khona asizehlisi yini. Ngicela ukufunda bazalwane izwi uNehemiya wesibili. Ngizofunda nje uverse 5. Ebese ngifunde uverse 17 kuNehemiya verse 4. Ufundeka kanje. Ukulalela lapha ku5. Ngathi enkosini, uma kukuhle enkosini, uma inceku yakho ifumene umusa emehlweni akho, ungivumele ukuba ngiye kwaJuda
emzini wamathuna awobaba ukuba ngiwuvuse. Verse 17, uNehemiya 4. Abavusayo ugange nabathwalayo imithwalo bazithwesa benza umsebenzi ngesinye isandla nangesinye baphatha izikhali zabo. Cela ukuphinda nje. Abavusayo ugange nabathwalayo imithwalo bazithwesa benza umsebenzi ngesinye isandla nangesinye baphatha izikhali zabo. Amen bazalwane. La nje ngizokhuluma nje nabantu abasha. Ekuthe uNehemiya mayecela enkosini yakhe, uNehemiya melivezi iBhayibheli lithi wakuwumuntu nje owayephatha nje ikhaphu for inkosi yayo nje, ethesta nje ukuthi akunashevu enika inkosi, etheste nje ukuthi akunashevu enika inkosi. Kodwa izwi meliveza lithi ngenxa yokuthi lento ubeyithanda, kube lula ukuthi inkosi yakhe ibone uma esenyukubela ukuthi kukhona okungekho right. Amen bazalwane. Ngoba siyinkinga njalo nje thina sinyukubela. Ngoba njalo. Manje lokho kwenza ukuthi nanoma sekukhona okukhona kungabonakali. Kodwa lana kwaba lula ngenxa yokuthi uNehemiya ubebonakala njengomuntu ebewuthanda umsebenzi wakhe. Yingakho kuze kwaba lula noma esekhuluma. Ngelinye ilanga likhe lasho izwi lathi ngiyakuyenza ibe likhuni inhliziyo kaFaro. Kodwa lana siyabona ukuthi inkosi inhliziyo yakhe yaba lula ngoba uthe secelile wamvumela ukuthi akahambe. Amen bazalwane. Manje ukuhamba kwakho uyapi? Zaziwile indonga zaseJerusalema. Amen bazalwane. iJerusalema kwakuyindawo uNkulunkulu wayeyibekile ukuthi iyona ndawo ewumuzi okhanyayo, iyona ndawo elidwala likaKristu. Amen bazalwane. Kodwa kwafika isikhathi lapho indonga zaziwile. Mhlambe nje ngibuye kancane kithi, siyizindonga zeJerusalema. Amen bazalwane. Angithi uma izindonga ziwile kulula ukuthi kungenwe noma ubani phakathi. In today's world usisi wethu ukhulume ngenye into, ukhulume ngedepression okungaba umoya ongenayo phakathi kwezindonga zaseJerusalema. Namhlanje nje siphila ngesikobhodi thina. Ngisho kanjani, uma uvuka ekuseni into yokuqala oyenzayo uthatha ifoni yakho uyayibheka kubosisi, ngiyacabanga upostile ngayizolo, namhlanje ufuna ukubona ukuthi ubani olayikhile. Uma futhi bengalayikhanga uyalimala, uzibone ngathi akalutho ngoba manje wenzeni, zivulekile izindonga zaseJerusalema. Izitha ziyangena. Amen bazalwane. Lithemelehla lana kukhona la liveza khona lithi ngicela nje ukufunda u10. Ithi kepha lapho umhonорoni
uSanibalathi noTobiya inceku yakwa-Amoni sebezwile lokho, kwaba kubi kakhulu kubo ukuthi kufike umuntu ukufuna inhlalakahle ka-Israyeli. La uma ngiveza lezwi, uNehemiya esecelile wanikezwa nezincwadi ezimfakazelayo ukuthi unegunya lokungena noma unegunya lokuthi ayokwazi ukuthi akhe. Lithe leli lizwi elokuqala thina singabakhethiweyo, okusho ukuthi sinegunya lezinto eziningi uma siphila. Unegunya lokuthi ungamakha umuntu, unegunya futhi lokumbhidliza. Ngoba angithi nasemabandleni ngike ngathi ngelinye ilanga mengiveza ngathi kubuhlungu ukujabulela ukuthi abazalwane bakukhuphule, ngoba mhlazane bangasakufuni bazokukhomba. Angithi sebayakuyisa manje ngoba awusenzi lento yabo. Ukuthi ngelinye ilanga ngathi mengixoxa nomunye umfethu ngathi noJuda, hayi ukuthi ngoba uJesu wayemthengisa ngoba efuna imali, kodwa wayemthengisa uma ngibuka ukuthi wayemthengisa ngoba wamhlambalaza ngowesifazane. Ngowesifazane wafika namafutha emgcoba. Uma emgcoba esifazane uJuda uyafika ukuthi oh ngabe lamafutha siwathengisile, kodwa uthi lo wesifazane wenza into enkulu ukudlula nina nihamba nami, okwenza ukuthi kwaba nenzondo, ngoba ngithi uma endleleni mangizokululeka usungibuka kabi. Ngizomkhombisa ukuthi ngubani mina. Nami ngiyaxolisa zalwane. Nami ngicela ukusale sengibambe elijikayo, angifisi ngelinye ilanga bangabe basangibiza bathi hayi sicela uzoba nezwi. Amen. Manje ngidlulise nje u17 bese ngihlala phansi. Abavusayo ugange nabathwalayo imithwalo bazithwesa benza umsebenzi ngesinye isandla nangesinye baphatha izikhali zabo.
sengiyakhaphuzela endleleni. When we want to build certain things, it's given ukuthi bakhona babonayo, and there are people who see the potential yakho. Amen bazalwane. Ungacabanga ukuthi ngoba mhlambe abanye abantu ngiye ngizwe umuntu azinyeza ukuthi hayi background yami ayikho yinhle. Kodwa mawenza something kukhona obonayo ukuthi this child is going far. Amen bazalwane. Okusho ukuthi bokwenzayo hlala uhlomile. Masithi esinye isandla sibe senza esinye sihlome. Uhlomani. Hloma ikhali zikaNkulunkulu. Hlala ekunxuseni. Amen bazalwane. Sihlale nje ekunxuseni ilokho nje nami amagama okugcina engiwashoyo ukuthi each and every one of you. Awoma ngalibuka leli kaNehemiya sizobona ukuthi uNehemiya wayengasahlangene noma wayengahlangene neJerusalema. Ngoba iJerusalema la bhidlika more than 100 years before ezalwa. Amen bazalwane. Kodwa kuba uyena othatha legxathu lokuthi ayilungise iJerusalema. Amen bazalwane. Namhlanje ngike ngathi mengihleli mhlawumbe abaholi bami ithi ngathi mhlawumbe bazongifakazela ngemuva. Kudala kwakukhona lento engiye ngithi mengihleli nami nobaba. Ubaba ethi kimi yazi mfanami thina sisakhula nje sasikwazi ukukhulekela amanzi simnika umuntu aphile. Amen bazalwane. Angithi yabona into encane kanjani. Kodwa namhlanje thina sikwenze. Kungani indonga zethu sivumile ukuthi zingene ihambi. Okwenza ukuthi uNkulunkulu ebekubekile kithi bayakwazi ukuthi babe neaccess kukho. Bakuthathe. Kodwa namhlanje ngithi bafowethu ngiyacela ngathi uNkulunkulu angenza ukuthi le indonga sikwazi ukuthi bese ziyama ukuze nangelinye ilanga sikwazi ukuthi uma sikhuleka ngoba lishila izwi lathi thina singabakhethiweyo sithi noma sesikhuleka sesithi uNkulunkulu nangu umzalwane noma uNkulunkulu nasi isimo. Ngoba bengizwa basho bathi bekhona nomama ebengathi umekubamba isisu uyintombazane ungakwazi ukubeletha noma ungenayo inhlanhla kodwa kuzwakala ukuthi isikhona. Ngoba ngithi nasezwini masikhumbula ngelinye ilanga sikhona isikhathi lapho uNkulunkulu ebonakala komunye wesifazane sekushiya ukuthi hayi yena angazi ukuthola lutho kodwa ngenxa yokuthi malisho izwi lithi ngaphambi kokuba akhuleke wababehleli kuyidili kodwa yena azange adle. Wathi uma engadlanga wabe seyakhuleka. Ekukhulekeni kwakhe wasoleka ukuthi udakiwe yini. Manje ngizama ukukuveza ukuthi nakho lokufasta bazalwane it fulfills indonga zaseJerusalema. Ngoba uyasuka enyameni bese umoya uyakwazi uhlale kuwe okwenza ukuthi ungenza imangaliso nangaleso sikhathi uNkulunkulu eceleni kwakhe bese yezwa. Ngalanka amazwi inkosi ithela umusa. Amen.
guest speaker wethu, the special one. Sister Tobile Cleo African. So I'm saying she's special not because uhlukile kunabanye, but ukhona lento ayicelile yena especially wathi umuntu omusha ofisa ukumbuza anything about spirituality. She's open up to answer. So that's why I'm saying she is a special one. So over to you, Cleo.